is Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the young at heart. 6 minutes before 6 o'clock and ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuqala usuku lwakho namhlanje ekseni bamba sengiyavala. Ncwadi yamaHubo chapter 23 verse 4. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa angesabi okubi ngoba wena unami. Intonga yakho nodondolo lwakho ziyangiduduza. Ngicela ungibambelela amazwi lawa ngaphambi kokuba uphume emsebenzini, uphume esikoleni, uphume uqala usuku lwakho namhlanje. Amazwi abhalwa uDavide uthi noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa angikwesabi okubi. uDavide uwasho lamazwi akuverse 4 ngoba kukhona amazwi aqale wawakhuluma kuverse 1. Uqale wakhuluma amazwi athi uJehova ungumalusi wami. Yingakho ke ekwazi ukusho lamazwi akuverse 4 ukuthi noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa angikwesaba okubi. Into eyenza uDavide engakwesaba okubi noma eyithola ehamba esigodini sethunzi lokufa ingoba kukhona uverse 1 ukuthi uJehova ungumalusi wami. Ngakho uDavide inhlenzi ukuthi angasabi ingoba uyazi ukuthi khona uJehova ongumelusi wakhe, hayi ngoba eyithemba yena, hayi ngoba ethemba izikhwepha zakhe, hayi ngoba ethemba amandla akhe, hayi ngoba ethemba ama skills akhe, kodwa into emenza akhulume lamazwi ngoba uyazi ukuthi uJehova ungumelusi wami. Ngakho uma uJehova engumelusi wami noma ngadlula kuziphi izinto noma ngadlula kuphi angeke ngiphele, angeke ngiqedwe ngoba uJehova ungumalusi wami. Uthi noma kwenzeka impilo ingiphoqa ukuthi ngidlule esigodini sethunzi lokufa angesabi, noma kungenzeka impilo ingidlulisa la khona ngizobhekana nebhele nengonyama angesabi ngoba ngiyazi uJehova ungumelusi wami. Bengathi mina namhlanje ekseni uma uJehova engumalusi wami noma ngabe impilo ikudlulisa kuphi noma ngabe izimo zikudlulisa kuphi ungesabi ngoba uJehova ungumalusi wakho. Akukho kuyakuqeda, akukho kuyakuhlula, akukho okuyakuqeda ngawe ngoba uJehova nguye ongumalusi wami. Kuyenzeka impilo ikudlulise indawo ezinzima, as long as uJehova ewumelusi we fear no one and we fear nothing. Yingakho uDavide ehamba ezethemba ngoba uyazi ukuthi khona uJehova ozomnqobela. Wathi angisho kanjalo nakuwena namhlanje ekseni ukuthi noma ungadlula esigodini sethunzi lokufa kodwa ngeke uphelele lapho ngoba ukhona uJehova. Noma ungadlula esimene esinzima namhlanje esikukhalisayo, but you are not going to die in the valley of the shadow of death ngoba uJehova ungumalusi wakho. Noma namhlanje izimo zingangahlangana, noma namhlanje izimo zingenzeka ngendlela ofisa ngayo, kodwa ukhona uNkulunkulu ozoma nawe, ozokuthwala, ozokuqinisa, ozokudlulisa kuleso sigodi sethunzi lokufa odlula kusona. Uthi uJehova ungumalusi wami uzokuthwala. Kusokwesikhashana udlula lapho, kusokwesikhashana ukhala lezo inyembezi, kusokwesikhashana izinto singahlangani, ukhona uJehova odlula nathi esigodini sethunzi lokufa. And futhi kumele understand ukuthi awuwedwa mawudlula kuleso sigodi sethunzi lokufa, ukhona uNkulunkulu oma nomuntu. Khona uNkulunkulu ozoba nawe, ozokuthwala kunikeze amandla okudlula. Noma ngidlula esigodini sethunzi lokufa angikwesabi okubi. Ungasabi, unawo uJehova uzoba kanye nawe. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation. Utando